Emakhosini Camagu Lesedi Lekganya. Umhlambululi uhamba namabutho umme Onika. Please don't forget to like and subscribe. Umme Onika uzokhuluma ngokuvuswa noma ukuvuka komuntu owahamba emhlabeni. Now tricky dlozi talk le. Umuntu akusiyithe simvusayo already ukuhamba kwakhe emhlabeni, the very same umoya lo wawuphimiselwa kuyena ukuthi aphile as human la emhlabeni. Into eyenzakalayo ukuthi this is very sensitive kodwa ngizoyikhuluma. Umuntu makahamba emhlabeni akafi. Umuntu mayehamba emhlabeni the very same day achayiswa imoto umbulala. Now ngizoyibhekisa kuma Christians. Ama Christians amaningi abulele abantu ngemithi. Ama Christians amaningi ayenza into yenkohlakalo ngoba baphiwa ichance ukuthi bayenze into ezingcolile ngoba kwamele kungahlonipheki into ebizwa njengomuntu ongasekho emhlabeni. That's why baqhubeka bayenza izinto ebumnyameni zokuthi bathelela abantu amashevu, ngokuthi bathelele abantwana babobhuti babo sisi babo amashevu ngoba bazi program ukuthi umuntu akavuki uma ishonile. Thi ngitsheleke usazokhonzela eceleni kwesicathulo, bathini usazohlala ulokuphuza ama sleeping tablets, kodwa indaba yilo muntu owamzwisa ubuhlungu. Ngikhuluma ngami ispirit somuntu oceda ukuhamba emhlabeni isona esi active ukudlulisa yonke into, and the spirit somuntu ongakutholanga bathini ukuphumula, spirit esabulawa abantu esihambe ngaphandle kwepeace, believe me bakhuluma, including nalaba abahambe ngepeace bakhulume uzozwa nje ngesihleko sakhe la ulenhle. And uthi ubheka abantu abantu bazoduduza. Ingakho namhlanje singabelaphi bendabuko abaprofeti abayaziyo lento ngoba I did say ukuthi we do have fake Christians, we do have fake nyangas, prophets, but uma ngempela lento ikhona kuwena, you will avoid by all means into zezifo. Ngisho bathi i-cousin yakho ku very important ukuthi angeke ngikhona ukuye ngaphandle ukuthi nawe ushayekile ufuna ukuyovundlula uyoconnecta nespirit sakhe ukuthi kuyenzakalani. Futhi ke one thing for sure, ma umuntu kamoya, soon as kuthiwa uzibani mani akasekho emhlabeni already mabakutshela so connected, you can tell ukuthi uhambe vele bekuyisikhathi. Yebo uthathwe abadala ngoba abantu bayaphumuzwa. Ingakho ngisho ukuthi ungayenzi ukuthi amathongo akho azathatha decision ukuthi because of you don't want to be sold, ufuna ukuphila kamnandi. Vele sifuna ukuphila kamnandi, but believe me, maso you understand indaba kamoya kwamele ucale enhluphekweni icala, then inhlupheko izokufundisa ukuthi ubambe your spiritual journey noma your spiritual world njengeqanda ngoba angeke ubasukela abantu. Now ukuvuswa komuntu awumuvusi bayazivukela already, their spirits are roaming around. Same applies as ithinga eBhayibhelini thinga eBhayibhelini cameraman thinga eBhayibhelini
Kodwa ngizokhuluma ngendaba yani yokuthi ispirit somuntu siyazi existela nje in as much as uthema uzalwa usithole sonomama sonogogo bakutshela ukuthi ugogo wakho umama wakho azange bakuchuzele same applies nanoma ama spirits ahamba la emhlabeni abantu bahamba la emhlabeni spirit sabo sizikhethela nanoma ubani. Ingakho ngiyicala la ukuthi uma uzozwa Christian angahloniphi umzali wakhe because of iningi nababulala abafowini abodadewenu, and then you think ukuthi angeke bavuke ngespirit sabo nibancwabe naze nabavalela izitina. No, ispirit somuntu siyimercury, siyigazi lakho, it runs through your blood. And umtholo umKristu o pure o ngempela olalelayo umthetho kaNkulunkulu, umthole loyo, hakula uzobona khona ukuthi ngempela we must balance the spiritual world. Angeke uphile ngeyi-one uthi ngumKristu. Kuyafika lesikhathi lesi seku unfair, sebakubulalela ingane. AbuKristu uyabukhulula, ugcobo lobuKristu uyalukhulula ngoba ufuna ukulwa ngazo zombili izandla. Uyangizwa sensitive lento engikhulumayo, kodwa kuyafika la ukhulula, kuyafika la uthi yazi indlozima kancane. It's normal. Yona futhi izozibuyiselela kuwena ikumise lapho. So sikhuluma ngabantu abajaji abanye abantu namhlanje ukuthi it's very important ukuthi focus ku spiritual world. Awukakaphiwa leyo position ukuthi ugceke inkolo, uhlulwa yakhe inkolo kumanje njengoba sikhuluma. Nazithembisa ukuthi ama miracle niwathola kumfundisi, kumprofeti, kwinyanga. Namhlanje uyakudisappointa ngoba bathi inyanga irapile, bathi umfundisi urapile, so yenzani ingcono ngiyoziphuzela. Ukholo lweni luncane. Yabona uma ukhonza noma ukhonza lo ndumba, as long umoya oyingcwele noma ispirit somuntu singakafiki kuwe sikhulume nawo, then there's bathi ni long walk to freedom, uMandela. So into khona ispirit somuntu uma sisibiza sikunceda ngokulekelela, ngithi ngibiza bakabo mama bakubo baba ngisuke ngiactivate ngoba already abami sengiba activated. So the communication it's much better than umuntu ongakaba activate. Ingakho nicake ukuthi kungani mabathi kunedlozi mina bangazeli kimi kanjalo. Angeke baqale bavele baziveze ubulele nobani izolo, uzwana nomuntu o clean enough, mhlambe wenza izinto eziclean enough ukuthi beze kuwe. No, unless ufuna laba babi abaloku babhizi bathomenta impilo yakho, bakuhambisa into ezirong, bakungenisa into ezirong. Ispirit lesi sizobe si-available ukuthi sikuyenze ube yi-target yabathakathi. But lesi siphiwo siyagezelwa. Yes, idlozi lingaba lihle kuwena, kodwa nalo layidinga inhlambululo. Khona idlozi labulawa elingenasisono kodwa labulawa, so kwamele ukhiphe leyo nhlupheko ezongena naseyinganini. Have you seen amakhaya abhekana nezinto ezithusayo? Ikhaya lakhona lijwayele ukuthi hayi sekuze kwaphuma idumbu ezi3 la ekhaya. Kuka ingaki nilokunibonana nomuntu ozengile la ekhaya? Kuka ingaki la ekhaya nichithekelwa iziso? For as long ningeke ninake le spirit esivukayo. Namhlanje le spirit bozitshela ukuthi usibulele, bakulungisela abososobala labo inyanga zakulungisela ngemithi ukuthi hayi usipholile. No, yazi spirit sinjani? Ingikhumbuza le story, ngiloku ngilandelela i story kodwa ngizoyenza a specific video for yona.
we've got umama kaBanele ongakhoni ukuthola iclosure ngenxa yokuthi isihlungu ababulele umntana wakhe ngaso, and ngaleso sikhathi akuboshwanga umuntu ebabazi abantu, then isystem imfailile. Kodwa mina ngizokhuluma ngento eyi-1, ngizokhuluma ngephakathi lalo mama, iphakathi lalo mama kaBanele. Yes, angakheshwa uBanele ngokamoya, kodwa uBanele uyiMercury. Yazi yini ke manje? Uyena ohlokoloza kumama ke manje. Yes, uzokuthola ukuthola. Yes, konke kuzovundluka, and naye akaziyenzi. Ufila ngathi sometimes na uyazizwa ngathi uyasangana, akaziyenzi. Ispirit lesi esiphushayo ukuthi ngilwele. Kodwa uma sikuthola ungena kholo olthize, leso spirit solala, ngoba namhlanje asithi ngabe umama ugcine sekazinikele etshwaleni, uzinikele, leso spirit asikwazi ukuthola amandla. So yingakho manje sidla kakhulu kuyena, kodwa ngokomthetho ngesimo sokubheka uzophola, kuyoba ngathi akuzange kenzeke. Ukuthula kwakhe sekuseduzane, i-revenge, bayibizani i-justice for uBanele seyiseduzane kakhulu, futhi kakhulu, noma kunini kuyoqhaqheka. Siyamkhulekisa nathi emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe.